Singaze nje siye kude, ngisacela ukuyikhanjela phezulu siyilande nje la eshisa khona. Ufunani la kwabantu bathi wena ubalekile rehab? Mfethu. Yabona-ke nje mina leyo nto ifana neruma. Uyabo? Angazi uma ngabe une-fame njengami mfethu, kuba nama-rumors angekho true. Into yokuqala nje angikho dumb. Yeah. Okay. Bengingekho dumb. I was only a drug addict. Yabo. So sibuze nawe mfethu. Ngafike ngifuna usizo umhlaba wonke lo. Ngifuna usizo umhlaba wonke. Ngiveze ngihlambalaze wara. Uma sengilitholile usizo and then ngalibalekela. Now we think about it. Iminyaka mina sebenzisa drug, i-drug addicts. Yes. Sebenzisa drug. So bese ngasa dingi leyo nto empilweni yami cause bese ngiphazamise into eningi nani benibona. Kahle hle nade ngikhona. It's not really a rehab. Yes. Isonto leliyana mfethu. Yabo? Yes. Isonto leliyana. Rehab, there's a medical procedure. Yabo? Yes. Mina, I'm a heroin addict. Ngikhuluma ngensambo mfethu la. For example, when I was sick, vomiting, shitting myself out, ngakwazi ukulala, paining, back, ngesisu. Bebengithandazela mfethu, yabo? Yabo, ngikhuluma into physical mfethu. Yeah. Ngi-100% sure ngapha misa noma eliphi iphara ngakini. Amaphara gcwele South Africa yonke. Funa ukuphaya lento uphumele ngaphandle. Umisa noma iphara ngakini. Ulibuza ukuthi umthandazo ungawuqeda yini wa-roster. Ulizwe uzokutshela ukuthini. Ngiyathandaza ngisho ukuthi angizwani nomthandazo. But umthandazo ngo-6 ekuseni siyasonta 2 hours ngishawa a-roster. U-8 yasonta kashunyayela 2 hours ngishawa a-roster. U-10 kuyasonta 2 hours ngishawa a-roster. U-3 ngishawa a-roster. U-6 u-8 wasebusuku the whole day. Funda iBhayibheli, fundisa ukuthandaza, fundisa ukushumayela. Ulifunda kanjani iBhayibheli kuleso simo? Ngiphazamisa bengisazosho lokho. Ngiyabonga lokho.